uLindi ugogo kaMpilo. Mina ngithe mangibuya esontweni ngambona uMpilo wangibulisa gogo wayefike late ngathi mina sinenkonzo enkulu esontweni. That is why ngifike late. Okay, asuke uMpilo ke ahambe ayohlala egeyidini. Mina ngingene la endlini. Ngithi ngifuna ukupheka kwale ukuthi ngipheke. Ngisukume ngiyophuza amanzi. Mase ngiphuza iglasi lesi-2, uMpilo angene athi gogo bheka ngigwaziwe. Ngithi mina ubani athi uNtando. Ngiphume mina ngiyofuna usizo. Angiyofuna usizo ngimbone lo mfana estradini usawuphethe lo mese. Ngigqumele kuye ngithi ngifuna ukuwuthatha lo mese. Ngoba umfana agijime angene komunye umuzi owumakhelwane. Makangena lapho mina ngihambe ngiyofuna usizo laphayana kuNyathi. Ngithi Nyathi i-ambulance ithini kanti? Athi namanje abakangiphenduli. Ngibuye futhi mina la endlini. Mangibuya ngifuna ukuya kuMpilo manje ngomile ngiphuza amanzi. Ngisaphuze iglasi lokuqala uMpilo angene. Gogo, gogo ngiyafa. Ngithi mina ngikutshelile ngathi ngizomikisa eParkland kuba ngathi azange uze ugwazwe. Uyabona? Athi gogo, gogo ngiyafa. Hawu, ngisabheke njalo uMpilo azibambe la eceleni kwenhliziyo or iseceleni kwenhliziyo or kwesibindi just angibonanga kahle. Azibambe la. Ngithi mina hawu ngoba ngikutshelile ukuthi awufi. Mase ngimbhekisisa kahle ngibona igazi liphuma la ezandleni la ayibambe khona. Ngiphume mina masinyane ngiyofuna usizo ngaphandle. Umfana lo kanti nawu umile ngemoto. Umfana lo athi kimi gogo nayi imoto asimfake phakathi. Sizame ukumfaka phakathi uMpilo. UMpilo mude angakhoni ukuthi ahlale so. Ngithi mina kulomfana yehlisa iseat ahlale kanje ngathi uyatsheka. Umfana lo athi kimi hayi gogo lo muntu akasaphefumuli. Ngithi mina angeke ungitshele lokho lo muntu lo uyaphefumula. Athi ngigudiseni yena simbeke phansi. Mangithi makambeka phansi vele kula ngibone khona ukuthi uMpilo akasekho. Bokumntana ozithandayo. Bengithi mangigula angenzele yonke into bekapheka, bekangibhava, bekaze angilalise nasembhedeni. Ngizomkhumbula kakhulu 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 ngilahlekelwe. Ngilahlekelwe. Nginzima nje ukuthi ngicoce abantu mabangena. Ngilahlekelwe. Ngizomfana wami ngizokukhumbula. Kumanje ngikukhumbulile. Ulale ngoxolo Mpilo.